Let's get izindaba ze-1KZN TV ifundelo samukethiwa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili osukwini namhlanje. Kufihlweke washiswa nemoto uZwathini kanti ke ingase ishicilelwe imithetho kaTshwala. Ubekiweke namuhla endlini yokugcina uArthur Khanyile wakwaSayimane uGunjini ngasemgungundlovu emva kokuba ke ebulawe kabuhlungu bevalelwe ebhuthini yemoto nowesifazane abesebenza naye. Umufi kubo ukuthi ke waphuma ekhaya emsebenzini ngesonto ledlule isidumo sakhe sasatholakala ngoLwesibili emotweni yakhe isishisiwe eduzane nesibhedlela saseMontobelo uZwathini. Umndeni wakwaKhanyile kwaSayimane uyazibuza uyaziphendula ngokungabe imbangela yokuthunjwa kudutshulwe bese kuyashiswa imoto yelunga lawo ngesikhathi liphuma emsebenzini. uSimo Khanyile obeneminyaka yama-49 ubudala ushonele emotweni yakhe ebhuthini kanye nozakwabo wesifazane ayihamba naye. Kuthe ngoLwesithathu ekseni wabumaye sesifonela esibuza ngokuthi ayibonanga umfana kaBuyanga. Sazama ke safonela abangani bakhe nabo abafesa ukuthi abamazi ngenxa yokuthi ubesenengodosi. Sazama nokufonela ingodosi nayo yathi kade imzama efonini ifoni ivaliwe. uKhanyile uthi baze bamthola ngoLwesithathu. Kwathi ngalolu suku la ngoLwesithathu sabe sesithola umbiko kwamaphoyisa aseWartburg athi kunemoto eshisiwe lapha ngaseMantobela. Sabe sesinikela khona ke yila esafika khona ke safika sathotha umfowethu akasekho emhlabeni uvalelwe ebhuthini nozakwabo asebenza naye bashiselwa khona emotweni. Umufi uchazwe njengomuntu obenomoya ophansi. Umfowethu kuningi besikakulindele kuyena ukuthi kuningi akade sazokwenza ngoba ubehlala isikhathi eside kakhulu kade umsebenzi engawutholi. Ubekade na 10 years nje ethola umsebenzi. Ziningi izinto esathi uzoba nonkosikazi esadinga ukuba nomuzi and wasiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba enye into besingakaze sizwe ukuthi unezitha and ke futhi ke umfowethu ke umuntu othulayo asikaze sizwe ngisho noma ukuthufu namaphoyisa ngendlela ade yiyona. Abesebenza naye nabo bathi balahlekelwe. Sibhlungu kakhulu mfethu ngoba umuntu ebesinayo iminyaka sinayo emsebenzini, umuntu futhi emsebenzini obengeve eyiphethe kahle, umuntu obezwana nawo wonke nje umuntu. Amabutho athi umthetho awudlala indima yawo. Sithukile sathule futhi namanje ngoba umuntu besihamba naye einsizweni eyiphethe kahle eyinikele futhi emsizweni. Ingakho nathi siyeke konke sathi asize lapha sizosupporta umndeni sududuzana nabonke abakwazi silahlekelwe umunye wethu obekhuthele kakhulu ehawini. Ukusiphatha kabuhlungu ukuthi akwazi ukuthi ufike kanjani nathi futhi azakazi ukuthi ufike kanjani. Kodwa sikholwa ukuthi umthetho uzosilekelela ukuyibamba inswela boya. Ngoba uma ngabe singayithatha ngemizwa nangokuthukuthela nangobunsizwa ngeke kulunge. Izindabeni ze-1KZN TV nguAyanda Dube kwaSayimane. Ungqongqoshe uzokuthuthukisa komnotho ezokuvakasha kanye nokwenziwa kwemvelo KwaZulu-Natal umfundisi Musa Zondi uthi uhulumeni usezihlelweni zokuchibiyela umthetho-sisekelo wemboni kaTshwala ngezindlela ke zokudayisa kwakho. uZondi usho kanje ngesikhathi ke ethula inkulumo yakhe emcimbini obuhlelwe ke inhlangano isisonke amabhizinisi okudayisa ke kotshwala eThekwini. Inhlangano yabadayisi botshwala isisonke Liquor Traders ibe nomcimbi wesidlo sasebusuku iGaladina ngenhloso yokubungaza inqubekela phambili kwalenhlangano kanye ke nokunika amandla umkhakha wokudayisa kotshwala. Lo mcimbi ubuhanjelwe ke abadayisi botshwala abavela ezindaweni ezahlukene kanye ke nongqongqoshe zokuthuthukisa komnotho KwaZulu-Natal umfundisi Musa Zondi nobe esethula inkulumo yakhe wagcizelela noma ke wabeka inqubekela phambili ngokuchitshela komthetho-sisekelo wokudayisa kotshwala KwaZulu-Natal. Umfundisi uZondi uthi ke kuningi ababekhale ngakho lo mthetho-sivivinyo ke uzokwazi ukuthi ke ubalekelele ukunciphisa lezi inkinga ababhekene nazo. Ukuqala nakhala ngered tape ekhona umthetho-sivivinywa ibill izobhekana ngqo nokuba kuncishiswe ired tape emhlabeni. Nakhala ngokuthi
nina anibonelelwa nibhulukiswa ibhuluku elusize owodwa omncane nomkhulu nifakwa nonke ndawo one size fits all ikakhulukazi mase nikhokhiswa imali kuthiwa nani khokhani imali ekwazi ukukhokhwa zikhondla khondla ibhili yakushintsha-ke lokho laba abangongcwankulu bakhokhe kakhulu ukuze futhi kwakheke nesikhwama sokuba ukhushulwa abangezansi. Umfundisi uZondo uqhubeka ngokuthi-ke lo mthetho wesivivinyo uzophinde ubhekelele ukuthuthukisa izindawo zasemakhaya kungagcini nje ngokuthuthukisa izindawo zasemadolobheni. Ibhekela ukuthi imboni lena yokuthengiswa kwezotshwala ingathuthukiswa kanjani endaweni ezisemakhaya nasemalokishini lapho iningi labantu bakithi behlezi khona kungabhekelwe emadolobheni kuphela kodwa nakhona kulezo ndawo kubhekeleke ukuthi kwenziwa kanjani ukuba lezo zindawo nazo zinakekeleke. Siyafuna ukuba senze isimo la nisebenza khona sibe nozinzo sibe nesihloniphekileyo nama-patrons enu ajabule abe ne-dignity njalo njalo. uBrush Mqado ngusihlalo welenhlangano uthi-ke ziningi izinto ababhekene nazo ngakho-ke abantu abamnyama kumele besukume bezibambele ngoba leli alikho elinye ithuba eliphinde balithole elifana naleli ngakho-ke ezinye inkinga ababhekene nazo badinga ukuthi uhulumeni asebenzisane nabo. Asifuna okuningi into okuqala esiyifunayo sifunwa ABSA labantu bama-bottle store bakhokho 7,200 uhalf ukhokho ABSA. Liquor board kunabantu abavalela amabhizinisi nge-COVID abanye ngamaphuthelwe ngesystem yenu agcine evaliwe. Sizocela ukuthi nibaxegisele labo bantu avuselele amalayisensi abo uABSA abakhokhele labo bantu. Asithishilele etolo sibasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imokelo ubekelezo zonke indaba ze1KZN TV nazi okuyizona ehamba phambili osona namhlanje. Kufihleke washiswa nemoto ozwathini kanti-ke ingase ishicilelwe imithetho katshwala. Iqembu lezepolitiki National Community Liberation sengatheke ingqungquthela yokuqoka ubuholi obusha elihlose ngaye ukuqala kabusha nokuqinisa ubuholi balo. Uhlalo kazwelonke leli qembu Mandla Nxumalo uthi-ke le ngqungquthela iyingxenye yamalungiselelo eqembu lokhetho uhulumeni bezindawo lwangonyaka ozayo. Iqembu lezepolitiki National Community Liberation lasungulwa ngonyaka 2023 lena ingqungquthela yokuqala lapho liqoka khona ubuholi obusha. Umengameli waleli qembu Muzihlophe ubuyisela ngoyilethi ukuba aqhubeke nokuhola leli qembu. Sathathe iresolution yokuthi sizozinikeza unyaka nohafu sakha amaziko sakha iqembu silizinzisa sizama nokuthi ubuholi obukhona sazane kangcono ukuze uma sesiye enkomfeni sazana ukuze sizofaka ubuholi obuqotho. Namhla ke iqembu lethu ngemuva konyaka nohafu lazalwa lihlanganeke okokuqala uzokhetha ubuholi bukazwelonke. iNEC ke yathatha iresolution yokuthi iyoqala phezulu ishone ezantsi ngoba sikhetha nje ubuholi bukazwelonke today kuyolandela inkomfa zama provinces ama district nama branch agcotshiwe but ama provinces no national sathi zokwehla sishone phansi. Sizobona ke kuqhubeka kuswela manje sigcoba ama province ngoba iqembu lenakho likhona kuona kama province KwaZulu Natal, Eastern Cape, Free State, Mpumalanga na wonke ama province. Sihlanganeke nje today sinakholi sivakashelwe ke izinhlaka ezahlukahlukene ezenkolo, traditional leaders, families ngoba iqembu la wonke umuntu sivakashelwe nayiqembu lesani ngoba phambi kwami nje ubona umengameli weqembu lesani okuyiqembu esinokudlelwane noma esakha ubudlelwane obuhle naye ngoba kuyiqiniso ukuthi injongo yethu sonke sama political parties ukusebenzela umuntu omnyama. Sizama ukuhlanganisa ukuthi la khona bona banamandla khona
singenamandla khona sizobanikeza support uma sekufanele. Njengoba sekubheka ukhethelo lohulumeni bezindawo lwangonyaka 2026 leli qembu lithi lizimisele ukusebenzisana namanye amaqembu ukwakha uhulumeni. Uyabona ngoba sikhuluma nje isiqalile ukuhlala imhlangano nama workshop la khona sicija abaholi bethu kona wonke amazinga kusukela amazinga naphansi ukuya phezulu. Uqinisa ukuthi we are ready for ukhetho. Siyalungenela ukhetho futhi soqinisekisa ukuthi abantu esiyobe sigadla ngabe endaweni ezahlukahlukene abantu abahlanzekile. Sizoqinisekisa ukuthi wonke umuntu oyoba yikhansela nozo deployer uyodlula ku screening committee esiyobe sibuka ukuthi awukazi untshontshe yini, awukazi udlengule yini, ngoba iqembu lethu iqembu esifisa ukuthi lisebenze ngobuqotho. Yingakho siqikelela nje ukuthi ngisho emasebeni phansi sikhetha ubuholi sifuna abantu abaqotho abathembekile, kuma provinces sifuna abantu abaqotho abathembekile, national ngoba sikhetha nje namuhla. Uma uzazi ukuthi awumile kahle kusofanele ubuye eceleni, sidlule ku screening committee sonke esinominathiwe uzoba semjahweni okhethwa ebuholini. Khona manje uphiko labantu abasha iqenje le-FP ngaphansi komasipala omhlathuzo kwesinye sasengolezana lihlanganyele lolu mphakathi ngenhloso yokusihlela nokubuyekeza indlela lolu phiko lisebenza ngayo. Namhlanje iqembu le-IFP Youth Brigade emhlathuze ezindaweni ezakhele ingwelezane namphethelo sihlangene namhlanje ngenhloso yokuthi sizokhuthazana njengoba kusondela izinketho nokuthi sibheke ukuthi amakomiti ethu ingabe asenza khona inlokho ayekhethelwe khona. Ingakho ke namhlanje sihlangene cishe uyabona nje uma ungasubhekisise nangaphakathi akukho ngisho abaholi abaqavile kodwa sibuka ukuthi ngoba singwelezane siyakwazi ukwenza umahluko, siyasizibambele wonke lo msebenzi ngoba vele sinokukholelwa ukuthi indawo yasengwelezane iyithemba kubantu ngokwe-IFP. Ngemuva izinkulumo eziningi ezabe zisuka emphakathini ngokukhononda indlela okusebenza ngayo umasipala omhlathuze, lolu phiko luthi ke kubalekile ukuba kumphakathi ulandele imigudu efanele ukuzwakalisa izikhalazo zawo. Into ebaluleke kakhulu ukuthi uma kukhona osuku ungakuboni kahle kufanele kusondelele kulomnyango ithinteka lakho uqonde ama channels omkhandlu. Ngizokwenza isibonelo nje kuke kwavela into le ethinta ukuthi enamanzi azohamba. Abantu bakhala ngokuthi iIFP ebudedeni lapho kodwa bakhohlwa ukuthi into ephumile ithe umngeni water ulungisa amapayipi kahle iwona ovale amanzi, kodwa umasipala wasuwazisa umphakathi ngokohlelo lomngeni water oyingxenye yezinye zezihlanzimanzi zasemhlathuze. So okubaleke kakhulu noma zikhona izimo abayibonakho abasondele phela beyibike emakhanseleni abo, amakhansela ayazi ukuthi yini okufuneka yenzeke. Futhi ke thina ngapha engwelezane siyabona ukuthi izinto kuyasebenzeka ngoba siyabona amanye amakhansela ayehlenyuka nabasebenzi bomkhandlu bese kuba abantu abaseceleni abakhulumakho kodwa kusalakho ama-officials omkhandlu aphansi asebenzela abantu njengokuthunywa umasipala. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube uNkosanhle Mthembu engwelezane. Inhlangano engenzi izuzo iWalkaway Foundation ibambisene nomnyango wezempilo KwaZulu-Natal singatheke umkhankaso ogqugquzela ukuhlolelwa kwezifo zomdlavuza emphakathini wasemvutshini kuward 16 ngaphansi kumasipala uMlalazi. Uhlalwa lenhlangano nomfundo Msweli uthi lo mkhankaso uyindlela yokulekelela izindawo zasemakhaya ngosizo lwezempilo. Inhlangano engenzi inzuzo iWalkaway Foundation okuhlanganyela nomnyango wezempilo KwaZulu-Natal baphikelele emphakathini wasemvutshini ngenhloso yokuqwashisa nokugqugquzela ukuhlolelwa kwesifo somdlavuza. Owenhlangano iWalkaway Foundation uthi kubalekile ukulethwa kwalomkhankaso emvutshini kwazise izindawo zasemakhaya zentuleka ngolwazi. Namhlanje sihlangene la emvutshini hall ngeprogram ebizwa ngokuthi i-cancer awareness. Inhloso yayo ukuthi sizoqwashisa umphakathi wangakithi ezisazi nathi utsakhele imphakathi yasemakhaya kwe-information ekhuluma ngezinto ezinjengo cancer ingekho kakhulu.
sase sathatha isinqumo sokuthi siyifake as part of ama programs esiwenzayo kwi-NPO yethu ngoba siyabona ukuthi nomphakathi yakithi emakhaya isingenelile kakhulu lesifo lesi and thina la emakhaya asazi lutho ngaso. So siyafisa ukuthi uDepartment of Health usilekelele ngokusenza understand inhlobo ze-cancer ikhona nokuthi umuntu mengabe sane-cancer kumele enze njani ukudila nayo noma mhlawumbe khona umuntu wakini one-cancer wena njengomuntu ophila naye lo muntu loyo umsiza kanjani. Sifisa nje ukuthi abantu bengathuki kakhulu mise kukhona umuntu one-cancer bebe ready be-understand ukuthi what is expected of them. Owesibhedlela iCatherine Booth uthi lo mkhankaso uyindlela yokuhambisa usizo lwezempilo emphakathini futhi nabazohlola bazocaciseleka ngesimo sabo sempilo. So ke siye saba ingcenye yakhona ukuze sikwazi ukuthi sizobalekelela nokudlulisa information nokuscreena kanti nanokuthi sinombhilango nje okhona ngaphansi kobuholi buka Mama Nomagugu simelana obuthi kufanele sihambele emphakathini sithatha ama services siwalethe emphakathini singalinda abantu emaclinic ukuthi abeze kithi kodwa kube yithini esisuka eclinic siye la khona abantu ukuze abantu batholakale bangakaguli uma kukhona izifo abanazo. So uthe uma kwenza ke uWalkaway Foundation ukuthi ufisa ukuqwashisa ngecancer ekhona sase sithi ke asize sizoletha ama services kunamanesi akhona la ngaphakathi aya screen abantu sizoba treata uma khona abafuna sibenze sizobenza la eclinic obiclinic iseduze. Kube sekugqugquzelwa abesifazana ukuba bazijwayeze ukuyohlolela umdlavuza wesibeletho kwazise lo hlobo lomdlavuza ludla lobi kwabesifazane kuleli. So into esigcile kakhulu kuyona esibona ukuthi ngathi umphakathi wakithi usasele ngemuva ngolwazi icancer le ephatha kakhulukazi abantu besifazane icancer yesibeletho. Akhona necancer yamadoda prostate cancer no colon cancer kodwa ikakhulukazi esiyesifisa ukuthi ongathi wonke umuntu okhona wesifazane osenaso isibeletho ongakaze sikhiphe singakwazi ukuthi sifinyelele kuyena sibone ukuthi ayikho into esikhombisa ukuthi unyonyobelwa yicancer. So ke siyesifike siba test sibahlole bese kuyahanja impumela iyelab. Ikakhulukazi impawu osuke kufanele umuntu azigade omunye kuyenze ukuthi uthola ukuthi usenokopha okungajwayelekile ukopha angakaze abe nakho ngaphambilini. So lezo zinto zingakhombisa ukuthi umuntu usenempawu ngokujwayelekile icancer akusiyona into ekhombisa ngokusheshsha ukuthi sikhona. Uma isize yavela isuke sikutshela ukuthi njengamanje isihambe isigaba esithile. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise Richards Bay. Imeya uMasipala uMkhambathini uNhlakanipho Ntombela uthi ke ezokuvakasha zingolunye uphiko abaliqhakambisayo kulo masipala usho kanje beqala intaba enkulu iTable Mountain eMaqonqo. uNtombela uthi ke lena ngeminye imizamo yabo ukuqhakambisa ezokuvakasha kulo masipala uthi ke lokuqala intaba kwalonyaka kuzobandakanya abafundi bezikole ezahlukene kulo masipala. Imeya uMasipala uMkhambathini uNhlakanipho Ntombela uthi intaba iTable Mountain esemaqonqo inomlando omkhulu. Usho kanje uNtombela ngesikhathi beyiqala ehambisana namakhosi. Siyogibela intaba iTable Mountain. Sizizwa sijabule kakhulu ngokuthi lamakhosi alezi indawo ezakhelelana abamba iqhaza bese kusuke inkosi yale babanami nayo izile ngoba sicele nje ukuthi namhlanje sine hike la sigibela khona intaba yethu. Le ntaba yethu ke ibizwa ngeTable Mountain yaziwa kanjalo. Kunamafa la amafa akwaZulu aseyiregistile le ntaba ngaphasi kwamafa so into ebaluleke kakhulu leyo. Sike sibe njalo ngonyaka umeya ke nethimba kube nomphakathi sihambe sekule ntaba. Le ntaba ke sike sizwe kuthiwa inomlando kakhulu ngoba uma ke kwaqala nje kwafika amafu bese sikhulumile nenkosi uMdluli uma ke yaletha amafu so bese sesiyadilika ngoba kunezinto zakhona entabeni esizizwa njengomlando. Kodwa ke abantu bazofike bezwe lapha ngoba kukhona ke osilekelelayo oyithogadi ozokwazi ukubachazela umlando walentaba. uNtombela uthi bafuna intsha ikakhulukazi abafundi babamba iqhaza. Siyayifuna le ntaba ukuthi yaziwe ngaphasi kwezokuvakasha. Kunezikole ezakhelene la ezenza into ye-tourism la ingane khona zifunda i-tourism. Sicelile ke lezi zikole ukuthi azize lezi ngane I think about 40 learners ezenza i-tourism zikhona nazo la lezinto ezifundayo zizo experience and zibuke ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi le ntaba yaziwe
iprofileke ngendlela efanele ngabe iprofileka ngayo. Kanti uNtombela uthi bafisa ukuyigcina inje nalentaba okungenani ithuthukiso ngenzansi kwayo. Asifuna ukuthi siyenze ibe sishintshe intaba. Sifuna ukuyigcina inje, singa-add nje mhlambe ioffice lokuthi makukhona umuntu onyukayo adlule office kwazi ukuthi kunomuntu onyukile okhona lapha yana ukwenzeka ukuthi mangabe mhlambe kubonakala ukuthi uba nenkinga akwazi ukusheshe ku-attendeke. Kodwa i-development eningi kakhulu sibuke ngathi ingayinhle ngaphansi kwayo intaba. Mawuzobuka ingayinhle ngaphansi kwayo intaba zikhona ke izinto engenzeka mhlambe ungafaka ama-cable azomuva kuyona intaba umuve ngokuyigudla. Abezokuvakasha bathi kukhulu abantu abangakuthokozela njengokuba abantu abaningi bazi ukuthi iTable Mountain engale eCape Town kuphela. Kanti ke la eMkhambathini sinomkhambathi ophinda obintaba iTable Mountain bazokuzazi abantu izinto ukuthi kungani uMkhambathi kungani futhi iphinde ibe iTable Mountain. Le ndawo iqhakambisa obuzulu bethu. Le ndawo indawo yokhokho, indawo yokwamukela abanye olunye uhlanga ukuthi sihlangane sibe into eyodwa. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemkhambathini. Asiphinde futhi sithathe ikhefu sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV sikhumbuzo bokuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Kufihlwe ke washiswa nemoto uZwathini kanti ke ingase ishicilelwe imithetho kaTshwala. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli-ke zivale irandi lu-17.40 amaqhathiswa nedola lasemelika libo-22.82 amaqhathiswa nopondo waseBrithani libo-20.07 amaqhathiswa ne-euro. Igolide lona belu-$3,995.51 i-ounce olungahleziwe wona u-$63.38 umphongolo. Ake sibheke-ke ngosini yezemidlalo. Kubhekeke ukuthi ke kube nomthelelo omuhle ukuvula kwenkundla entsha yakhiwe kuMasipala Inkosi uMtubatuba eMachibini Ward 15 njengoba ke iningi lentsha selizinikeleke kwizidakamizwa. Lokhu kudalulwe yimeya lomasipala umxolisi imithetho ngenkathi ke edlulisela lenkundla esezingeni emphakathini. Imeya kaMasipala Inkosi uMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal umxolisi imithetho ukholwa ukuthi ukwakhiwa kwezinkundla zokudlala esezingeni kuzosiza kakhulu ekutheni intsha iqoqeke iphinde igweme isidakamizwa kodwa iveze ikhono layo kwezemidlalo. Lokhu kuzemva kokuba umthethwa evule inkundla esezingeni kuWard 15 eMachibini. Siyazi ukuthi lizoba nomthelela omuhle kangakanani emphakathini nje waseMtubatuba wonke la khona abantu abasha behlaselwe izimo ongeke uzuzichaze ungabala ama drugs ungabala early pregnancy kuningi ongakubala okuthinta abantu abasha kulesi sikhathi samanje. Kodwa uma ngabe siwumkhandlu sizoqinisekisa ukuthi abantu abasha siyabakhela izinto ezinjengalezi ngoba uma kokunye ulalela abantu abasha bagcina sebengena kwezinye inkinga ngenxa yokuthi abekho busy azikho izinto abayikhipha busy ngazo ikakhulukazi izinto ezithinta usport. Yilokho kuqala kuzophinda futhi kulekelela abantu abasha kakhulu emathubeni nje omsebenzi ngoba amathuba omsebenzi awekho kodwa abantu abasha uma bezokwazi ukuthi bezinikele emidlalweni ukukhombisa amakhono kusasa ithalente lakhe lingamthatha limbeke kwelinye izinga. Umthethwa uthi lezi inkundla umphakathi uzokwazi ukuzisebenzisa kakhulu kwezemidlalo nakwezinye izinto ezahlukene. Namhlanje Inkosi uMtubatuba sizovula lesi isakhiwo esisezingeni impela eliphezulu la khona akuzokwazi ukuthi abantu abasha behoste lonke uhlobo lwemidlalo emkhulu la eNkosi uMtubatuba. Akuzugcina ke nangabantu abasha kuphela nomphakathi nje wonke ukhona uzoba nazo izimbizo ofanele ukuthi uzibambele la enkundleni njengoba ibiwe nje kahle kanje uzophinde futhi umphakathi kube nezinkonzo ezinkulu la khona umphakathi ozokwazi ukuthi
uzibambele khona la kanjalo mangabe kuneyinkonzo zemingcwabo emkhulu futhi nakhona izokwazi ukuthi ibambekela akusilo isakhiwo sase Ward 15 kuphela kodwa isakhiwo somtubatuba nje wonke ozokwazi ukuthi sihoste noma yiluphi uhlobo elomcimbi la. Umphakathi wakhela inkosi umtubatuba udonswe ngendlebe ukuba lezi inkundla uziqaphe ngeso lokhozi zingacekelwa phansi okanye kwebiwe ingqalasizinda ngoba ziwusizo emphakathini. Sivula namhlanje ngokusemthethweni siyafisa kodwa futhi ukucela umphakathi wonke ukuthi ubambisane nathi angeke amaphoyisa amabili noma ama-security amabili noma amathathu noma ngaba amahlanu angeke akwazi ukugada lesi sakhiwo kodwa siyocela ukuthi umphakathi wonke owakhele umtubatuba kube yiwo ogade lesi sakhiwo singaboni kusasa isivalo newindi lalesi sakhiwo sesisibona sesisemphakathini komunye umuzi. Siyafisa ukuthi kube umphakathi ozoba yiso. Siyayibona ezinye indawo zezakhiwo ezinhle kangaka uthola ukuthi asilast ngisho unyaka emveni konyaka isakhiwo sesivandaliziwe kuyantshontshwa kwenziwa konke into engazi ukuthi into kahulumeni noma izoba into kamasipala kanti lesi sakhiwo isakhiwo somphakathi. Lapha kwakhiwe izinkundla ezimbili zokudlala ibhola lezinyawo kanye neyodwa yomnqakiswano kanye nezindawo zokuhlala abalandeli. Ezindabeni ze-One KZN TV bikuthi abantu maphumulo emtubatuba. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa besikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sesophinde sihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nibe nempela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile